Ofundisayo uVabakshni Maharaj. Asenze ibalo zethu phela sifuna ukucacisa kangcono ibalo zama-angle ethu sikhuluma ngama-complementary nama-supplementary ama-angle. Njengoba ngikubhalele la ngizoqala nge-angle yami ya-ABC. Ngino-A wami lapha njengobona u-B no-C wami ngalaphaya. Asithi futhi-ke ngiphinde ngibe nenye i-angle ya-DBA. Ngizoxhuma ulayini wami la ukuze kwenzeke kanjalo. Uyabona ke sengizofaka ngithi D, sengino DBA we-angle yethu. Uyayibona ukuthi uma uyibuka le angle akudingi nokuthi uzusebenze kanzima, iyayicacela nje, ibonakala kahle nje ukuthi uma sithi 40 degrees ngapha ngezansi kuzofanele ukuthi kube u50 degrees. Ngoba yini? Uyayibona ukuthi ngendlela edwetshwe ngayo iyafana ncamashi ne-right angle. I-right angle ikhishwa yini? Ikhishwa u90 degrees. Njengoba sengikubhalelile nana ke uyabona ukuthi u-DBA wami ungu40 degrees, u-ABC ungu50 degrees. Konke lokho kwenza u90 degrees. La phakathi nendawo sihlukaniswa uline wa-BA. Uline wa-BA. Angibhale nje la ngenhla nje ukuthi lama angle esisebenza ngawo ama-adjacent angles. Asiqhubeke nesibalo sethu okanye nomdwebo wethu. Bangehla lana ne-angle yami u-DBC. Uyabona ukuthi ngisusaphi kumugqa wethu lo wa-DBC. Uma sengifuna ukuthi uyizela ngala ngiyithatha ngaku-C, kuyefana nokuthi senginomdwebo wani manje wahafu wendingiliza. Uma unomdwebo wahafu wendingiliza kusho ukuthini? U180 degrees ngoba indingiliza ephelele bambene u360 degrees. Asisebenzi ngaloko manje, asime kancane siqhubeke naloko besikade sikwenza. Siyazi ukuthi umdwebo wethu wa DBC ungu90 degrees. Njengoba kade ngikutshelile ke, right angle ikhishwa u90 degrees. Uma siphumile ke i-angle yethu lena ya 90 degrees, uyabona ukuthi mhlawumbe phakathi la kuyona i-angle yethu uma uthatha u50 kuphela kuthi u40 awukho, ubuzophunyelwa i-angle ethini? E-acute. Nalapha ku40 ubuzophumela i-angle ethini? E-acute. Ngobani? Bekuzobe kungaphansi kwa90 degrees. Asiqhubeke kodwa. Kungani ngithi u-DBA kanye no-ABC ba complementary? Kungani ngisho into enjengaleyo? Ba complementary ngoba babebolekana besebenzisana bafinyelela ku90 degrees. Uzokhumbula ukuthi ama-angles esingathi a-complementary ingoba esuke bayihlanganiswa njengokuthi uzothi x plus y uzokhiphela u90 degrees. Kanti kube bekukhiphela okungaphezulu kwaloko ukuyisa ku180 degrees bese kuzoba kubizwa ngani? Kama-supplementary. Asiqhubeke. Uyabona ukuthi uline wethu wa D no B njengoba ngikubhalela ba perpendicular. Lolo phawu ke njengokuthi uline omncanyana nje phezukwawo ekhanda lika D no B usekuwuphawu lokukhombisa ukuthi loyo muqa uperpendicular. Naba ngikubhalela nangapha. Ngiyakhombisa ukuthi uline esisebenza ngawo noma esikhuluma ngawo uperpendicular. Njengokuthi uBD uperpendicular noBC. Angithembe kuyezwakala. Uma sisuka lapho ke ikupho kunye ekumele sikugade njengoba ngithe sisebenza ngani ngama-complementary nama-supplementary angles. Ikupho kunye ekumele sikugade uma senza ibale njengalezi. Athi ngidwebe izibonelo. Ngibona ukuthi uzokwazi yini ukusheshe nje ubone na ukuthi engabe inhloboni ye-angle lengidwebile lana. Ngidwebe la base ngithi XY Z ngapha. Base ngithi phakathi banginike ama-degree mhlawumbe ngithi banginike u60 degrees. Moyibuka le angle ungakhuluma usheshe uthi uhlobo luni lwe-angle lenguludwebe phezulu.
kokukhulu ukushesha uyabona ukuthi acute angle kubi ngaphansi kwa 90 degrees. Lese ngivulelike manje ke MNO online bakhona baqaqene kakhulu noma umlomo uvuleke kakhulu kuthiwa yini? Njengoba i180 degrees ngizoyibiza ngakuthi yini? Nje bingenhla kwa 90 degrees sengayibiza ke ngeobtuse angle. Obtuse angle ngobani ingenhla kwa 90 degrees. Athi ngibaleke lana sibone siphunyelwa yini. U120 no60 siyazi ukuthi usipha u180 degrees. Lokho sikuthathe ngoba yini bahlanganisa uMNO uhlanganisa noXYZ. Ukuwona ke usipha u180 degrees uhalf wendingiliza. Awuthi ngithi ukusekela la ukuze ngibhale ngoba bese sikhulumile ngecomplementary. Uyabona ke manje njengoba sesila ku 180 degrees njengoba ngikubhalela siku supplementary. Yabona sisebenze ngani ngama supplementary. Athi ngithi ukudweba esinye isibonelo. Ngifuna ukuthi kucace uma ukuthi uyabhala mhlawumbe noma wenza izibalo ezinjengalezi uthi ubona nje umdwebo weangle ethile usheshe wazi ukuthi eyani imeleni isebenza kanjani. Ngikubhalele uABC la ngithi ngiyeqise usiwami ngwenze ube mude. Ngase ngithi D ngithi ngapha bangiphe u50 degrees ngapha bangipha u130 degrees. Fanele ngabe sekuyashesha ukuyicacela uma ukuthi lezi ithombe seziyavela nje ngokukhulu ukushesha engqondweni yakho ukuthi njengoba ngino 30 degrees ngino 50 degrees ngapha yangiphinde ngibe no 130 degrees uma kuhlangana kokubili kubanjani. Asikuhlanganise hlanganise uDBA sohlanganise noABC kuba yini kuba ama supplementary ama angles ethu anjani aba ama supplementary uma isebenza ndawonye. Asithi uBD uDBA wami ubuX uABC wami ubuY bangithi x plus y bekuzophuma u180 okungenzani uma besebenzisana be180 kuba isupplementary. Asiqhubeke sibone ukuthi sizwene na. Ngino DBC wami umqa wami nje oqondile nje bangikubhalele la straight angle yakhona yami ngithi ngihlanganisa noba ngibuyela la phezulu ngithi ukubhekisisa ukuthi khona ngakuboleka besino 90 degrees lana usebenzise ngoni ngocomplementary ngoba sesiyazi ukuthi ke u90 degrees isebenza ngocomplementary. Uma sehlake sibuyele esibalweni sethu siyabona ukuthi sisebenzisile impela usupplementary 108 usupplementary babesebenzisana ama angles ethu bayisebenzisana ku90 complementary. Angithembe suyezwana nami nanokuthi usukuthola kulula ukuthi usebenze ngama angles.